Except it's your boy Mfanakamasi like Braamfisher. We present a young smashorpass. So it's gonna be boys versus ladies, mantombazane. Say tuna riding, say qala. So siqala bafethu, siqala ngakuphi? Oy rock paper scissors qala. Zwakala ntana rock paper scissors no zwakala. Yeah, rock paper scissors izoba fair for. Zwakala set rock paper scissors ntana. Asambeni rock paper scissors. Asambeni qala mantombazane. Exe. Next. Exe ngikhuluma nobani lana? Ukhanyi. Ama socials wakho. Hayibo Ukhanyi, Extaila, whatever. Hello. Mshapela. Smash. Clean smash. Smash. Everything tanaka. Eh? Azi. All day, every day. What's up? Hello. What's up? Buena. When you shoot and baningi, when you shoot. Maka wena. What's up? Okay, yeah. Oshapo. Okay. Smash for now. Mara kitlo bua round 2. What's up? Smash. What's up? Lona yamsava yazi lona. Hello. Yacho. Unjani? Bani gama lakho? Yabona ukuthi uwe uyiwani ibuzi igama lakho. Smash. Mara wayiphantshisa ikhavela. Ntwana iyeza chance yakho. Wena like ubumekile uthi uyodlala nabanye abantwana ugcoke kahle. Ngathi uyodlala emzwinkini nemibhonsi emibi. Wena uyafana nalombhonsi wakhe anhlangani. Ngiyabuya futhi. Yeah. That was awkward, man. Shit. Sesingapha ne? Ubani bela? Yeah. Asamba. Exeng nobani lana? No Scots la, ukama Scots la. Yeah, sure. Ama handles zakho ngoshaye nje into yakho phela. Ku Facebook ungangithola ngokama Steezy fed. Ku Instagram ungangithola ngokama Scots. Yeah. Sayituna. Sayituna le ntombi. Obvious. Bafethu. Hello. Mshapa na? Mali bisalawo. Khanya. Khanya. Mama nyamasa ese3. I smash for now. For no. Okay. Yes, Hello. Mali bisalawo. Hello, pa. Ozala boy. Message. Ozala boy. Avisi seleção, manje. Mama, oi. Yamazi lomntana. Uhlala. Yo, hayi kana msikhatha. Uhlala phoza. Baba, bathi khona le gundwane elahlekile Alexander boy. Mamela. Yabona le gundwane elahlekile Alexander. No, silitholile boy. Yini ne? Hayi pass. Hello. Mila.
Ubani? Mila. Ubani igama lakho? Mila. Ubani? Umina. Umina? Umina. Mina kanjani manje? Kahle. Mina? Mina. Ubani igama lakho likhulume manje? Umila. Hawu. Hayi nina ngathi nisinika amagama nini? Ubani igama lakho? Milani? Yeah. Oh. Kusha lithena kanda. Kanjani ma? I pass. Hello. Why umpass? Why? Ayabona Hi. Hello. Hello. Uyubani igama lakho? Ke Palesa. Ubani? Palesa. Tungani? I smash. Hello. Ubani? Nah, ba. Hey, go stick the cheese one. The 6. Why is the cheese? Hey, good wrong. What? Why was the cheese in there? Why was the cheese in there when they saw? I smash run. I smash. Hayi. Abalawuleki labantu bafethu abalawuleki. Scoop. Singapha ne? Okay, lang nobani? No, kani. Kani ama introduce ushama handles zakho ukuthi utholakala kanjani ama socials zonke. Kani kuphela. Sayithuni. Yeah, ayithuna phela. Hello. Uraz Hello. Hello. Ushap. Sharp wena. Kisha. Unoke inkonzo yakho uthi ulikhululela example Buwa. Next. Buwa. Next up we next. Waphapha ka outfit batho. Ka outfit at DM for price. Hello. Ushap. Kisha. I smash. Hello. Ushap. Sharp wena. Kisha. Budu khoba ke qala ubona ka wena buka tsaba. Bheka yini? Angiyabuza ukuthi kuthengiswa kuphi. Yeah, kuthengiswa kuphi. No, okay. Pass. Hello. Ushap. Sharp wena. Kisha. I feel it's smash. Hello. Ushap. Kisha. Brown treseti nice ntwana ka khata stela sound. Yeah, sure. Ayabasawa ne? Ayabasawa. Scoop, sla. Sayenza ngithi. Uyabaqhamela ntwana yami. Yeah. Vele ngibonile ngathi khona vele obviously to boy Cedric RSA asambini. Asabe sayithu. Sanibonani. Hello. Alright. Shapera. Ultshontshe bleaches ngoba ngathi akufela lapha. Bheka ne. Ngizongenzela ifavor buseleches lawana. Pass. Hello. Lona bengizosmasha ne mara inkinga ngisaba ukugula. Pass. Hello. Ukren. Uzibonile ukuthi ume kanjani? Awuzibonanga? Ngathi uyigwinye engananhlama. Pass. Hello. Ukren. Smash. Hello. Alright. Ihlisa umoya. Umuhle ezo. Smash. Alright. Yo. Ayi ntwana. Okay, sayithuna sifasi la.
bathini bathi igwinya lingenanhlamba Nyabangena. bangene Kubo. Hello guys, it's your girl Prettiest Wilson. Hello. Grand. Grand. Umuhle shem smash. Hello. Grand. Hayi ngathi sesibaningi abantu besifazane manje. Hello. Grand. Sharp. Hello. Internet cafe Ukraine. Hello. Yeah.